manje bazalwane ngizokushumayela isikhathi eside. Niyabona bazalwane. Manje ngicela ubama ubufakazi uyazi. Ngibuka iprogress yosipho lapha. Hey, ngizwa nje jabule enhlizweni yami. Kwakuthanda umhlaba sephansi kwesinye isikhathi ehubhana nebeat. Niyibona iprogress bazalwane? Believe the progress. Ugoba ishayisa. Hallelujah. Inkinkosi bazalwane. Ngihlezi laphana ngithi yes. God is amazing bazalwane. Ukubona abantu abasha beshisekela bazalwane. Uyabona nayi team laphana. Niyabona lo bhuti wasemambatheni wami. Kunamahloni kabi. Ngendlela namahloni ngayo. Kodwa bazalwane umoya ongcwele umupha isibindi. Uyawuzwa meqala necule izwi lakhe ngathi liyaqhaqhazela. Lize liphume kwi-key. Nebazalwane. Kodwa acule ngomoya. Nenimuza mencule bazalwane. Manje ngijatshuliswa ukuba abana usiphile bazalwane namhlanje hey lalana nini umoya kaNkulunkulu kuphela opha umuntu isibindi. Uma sike sabona isibindi umzalwane phela ngithi bazalwane balindele ukuthi umzalwane azabhabhaze ngelimi asho akhuleke ngelimi ukuthi usemukelile umoya ongcwele. Hayibo. Phela isipho sikamoya ongcwele uthando. Athi mayiyaleza ngaye uJesu athi mayisefikile. Uyomkhumbuza. Athi malithi iBhayibheli maliphumela lithi umoya ongcwele uqhunga ibandla isibindi. Uma engakafiki umoya ongcwele baPaul lapha befika kubandla uJesu nangu umuntu ehamba nawe singisukela sifazana bathi ngisho noma usuphika uphikiso kwakhe waphika abazalwane waze wahamba wabuyela ebhizinisini lakhe lokudoba ufishi. uJesu kwamela amlande lapho wathi hambane Pentecost. Uma senembhathisiwe wayazi kahle ukuthi make bambathiswa ngamandla kamoya akusaba lutho ababesasaba lutho khona noma nokufuqo. Bazalwane yabona nje usasaba kangaka usasaba nokuma thandaza nokusaba yabona masumukele kahle ungasukuma ngisho ekhampasini ubeka ispeaker lapha kwi-entrance lapha ungakhuluma ngane ne-security uthola usufakaza uthi uyaphila uJesu ophilisayo uyizwa letiqhuba ngaphakathi sekufikile yena. Ubaba uZwane kade eshumayela wafundisa nangaye angisho wafundisa nangawo wafundisa nangaye umuntu umoya ongcwele. Manje ke bazalwane siyabona izithelo. Uyabona masubona abazalwane benza i-commitment bayafona the day before ba check ukuthi ukuhleleka kwenkonzo kum kanjani. Isiphiwo leso bazalwane isithelo sikamoya leso. Baqikelela abazalwane ukuthi bafika ngesikhathi enkonzweni. Sekusene order. Sene order singayiboni. Uma sefikile wenza kube ne-order ne-direction. Umuntu kube ngathi bakhona into omlusayo kodwa kungekho umuntu. Kanti khona ungaphakathi usiyabusa. Usiyalawula. Hallelujah.
bese ke ababona bese beyabona. Ngiyabona nje manje ngiyabona hawu madoda. House abantu abasha baya ngokuyinikela kuye and he's taking lead. Ngizwa basolwana. Akunina nonke enizomalanga phambili. Abanye bazokhuluma njengobheka kahle baba manje ama video production ihamba kanjani sifaka nini ku social media. Inkonzo yakhe asiphiwe ngendlela efanayo sonke kodwa uma sefikile wenza lokho akupha khona kube khona okuvelayo. Muhle uNkulunkulu bazalwane ngoba yena uyasazi singakabi khona. Siyabonga ke bazalwane manje le nto bengikhuluma manje ngikhuluma sakuyishumayela engaqonde nawe ngikhuluma sakuyishumayela kodwa manje ngiyazi ukuthi ukhona phakathi kwethu. Amen bazalwane. Amen. Hey bazalwane manje bheke leyo foni ngiyayifuna